ugogo ubenokuthi asithakathe ekhaya nawe njengoba uwazi ukuthi ubesihlukanisa phakathi ethanda nina kakhulu kunathi thina iy'ngane zamadodakazi. Awu. Ya. Ugogo kwakungabo 3 kanje ekuseni ngathi ngiyalunguza ewindini cause kwangalaleki kahle. Mengithi ngiyalunguza ewindini, hawu ugogo wayegqoke isiketi esihlaza esibeke la ngaphezu kwamabele. Mengithi ngiyahamba ngemnyango ngimnyakazisa, uphethe nanebhodi wayekhuluma nje iy'limi. Ngithi abathe ngiyamnyakazisa, gogo kwenze njani? Lutho ugogo ukungiphendula ebhizi nje eqhubeka nalezi iy'limi zakhe. Sanibingelele nonke babukele emakhaya kwesisiqephu esisikhipha izimfihlo ku-Black Life TV nihleli no-Longstar. Namhlanje vashelo siswezi othi-ke nakunodaba afisa uludingida nomzala wakhe. Sawubona njani? Ngiyaphila. Ngicela ubingelela ababukele emakhaya usho ukuthi uqhamuka kuphi nendawo. Ngiyanibingelela bonke babukele emakhaya. Ngiqhamuka eMandeni eSikhalambazi. Qhamuka eMandeni. Namhlanje ubekwa yini la? Iqala phi indaba le? Uzubona ukuthi kufanele kufonele umzala. Indaba iphathelene nosalukwazi lowethu ongasekho emhlabeni. Manje usalukwazi ubenokusihlukanisa phakathi. Sizingane zandawonye uthanda iy'ngane zomalume. Uthanda iy'ngane zomalume. Okay. So ubekwenza lokho ubona noma ubekwenza esikhombisa waze washo ngelinye ilanga wathi ngeke size silungele lutho. Kusho yena ngamazwi akhe. Why ethanda iy'ngane zomalume kakhulu ngoba kuye kuthiwa kuthandwa iy'ngane zamadodakazi? Iy'ngane omalume babantu abasebenza kahle kanti umama abasebenzi umsebenzi wokhazi. Uyaxabanisa lapha nalapha. So if ugogo esho kanjalo kunina ethi ngenilungele lutho, uma wena unamtshela ngalolu daba? Umama angithandanga ukumtshela cause umama uwumuntu ongayinaki izinto. Isikhathi esiningi usuke engekho around ekuthini. Okay. So wayithatha le ndaba wayigona kwayiyeni? Nibangaki kuma wakho? Nibathathu. Okay. Unayo indodakazi ugogo? Mathathu kuphela. Amadodakazi amathathu kube amadodana amabili. Okay. So awomzala bakho ngoba uthi-ke wayinhlwanisa nizwana nabo noma nabo bathatha into ayisho ugogo ukuthi-ke akufanele nibe umndeni? Siyazwana nabazala ukuze siyavumelana sixoxe njengey'ngane zandawonye siy'ngane iy'ndaba zabazali. So uphi ugogo? Akasekho emhlabeni. Ushone nini? It was 2021. 2021. So manje ngoba uthi izinto ayilungi ngenxa kagogo, yini lo suyibonile ukuthi-ke ayilunganga, like ungichazele nje. Ugogo ubenokuthi ekhaya asebenzisa umuthi kakhulu. Asebenzisa umuthi. Manje kuke kuthiwa amazwi omuntu omdala awasuki. Manje ubenokusithakatha. Uthi uyakuthakatha nibonani? Yini le ayenza noma bambamba? Like ngicela ungichazele ukuthi-ke ngeke phela simsole singenayo into ebambekayo. Obunye nje ubusuku kwase kuzosa kungabo 3 ekuseni. Ngambona ugogo mengilunguza ewindini ngalanga la ngikhona ekamereni yami. Ngithi ngiyambona wayebeke isiketi esihlaza lana. Manje esiketini sibekile la esihlaza iphethe ugogo emncane ekhulumile. Ngase ngaphumela ngaphandle. Mengimthika ngimbuza ukuthi gogo kwenzakalani. Aqhubeka ashike. Shuthi-ke wayengakuzwa nokuzwa umthinta? Angimazi because ngamnyakazisa. Wangakuphendula. Washona kanjani ugogo? Wagula kancane. So namhlanje ngoba uthi-ke ufuna ukufonela umzala i-relationship yakhe lo umkhethile usimfonele injani?
i-strong ngale ndlela yokuthi siyakwazi ukushera zonke izinto, but lokhu bengingakaze ngize ngimtshele because kuzothiwa ngiqhatha umndeni into kanjalo. But ngiyabona ukuthi iy'nto zami zimiphi because uma ngiyohlola umuntu ngimtshela ukuthi ile zinto ebezenziwe ugogo ayisifakile isichitho, so kumele sigeze and-stuff. Okay, so umbuzo lana-ke, why ungayanga komalume uthi malume ku-A no B no C uze noma wakho umtshele ukuthi-ke nakuthiwa-ke nafanele sigeze? Ngingathi omalume abakholelwa kakhulu benomama endabeni zomuthi, zonke lezo zinto lezi. So umzala lesimfonela mdala kuwena? Yes. Mdala. So ucabanga ukuthi uzokwazi uthathile nomndeni? Ngiyacabanga ukuthi mhlambe uzokwazi ukuthi sikhulumisane naye. Ugogo be-close naye? Bebengekho close ngaleyo ndlela cause ubengahlali full time around ekhaya, behlala nobakwakhe. Okay. Yo, ake simfonele umzala wakhe simtshele ngalolu daba sibone ukuthi uzokwazi ukuthi angenelele naye. So ready ukukhuluma nomzala wakho? Yebo, sengi-ready. Asimfonele. Hello. Sawona sisi unjani? Yebo, siyaphila unjani? Ngiyaphila. Ukhuluma Lulu Sala ka Black Life TV. Singawazi ukukhuluma? Yebo, ayikho inkinga, singakhuluma. Ngiyabonga kakhulu. La ka Black Life ngihleli nomzala wakho uthi kunodaba afisa ukutshela lona. Ngisacela umlaleli. Alright, okay. Okay, ngiyabonga. Unjani mzala? Mzala kunjani? Ngiyaphila nami. Yeah. Yazi mzala, kunodaba engifisa ukuthi sidikide sobabili lana. Angazi uzothatha kanjani. Udaba, uyangisusa-ke manje, Hayi Kulungile. ungathuki mzala. Okay. Mzala, kunento eyayithanda ukwenziwa ugogo ngekhathi esaphila engambamba eyenza. Yeah, ngilalela. Ugogo ubenokuthi asithakathe ekhaya, nawe njengoba uwazi ukuthi ubesihlukanisa phakathi, ethanda nina kakhulu kunathi thina iy'ngane zamadodakazi. Awu. Yeah. Ugogo kwakungabo-3 kanje ekuseni, ngathi ngiyalunguza ewindini cause kwangalaleki kahle. Mengithi ngiyalunguza ewindini, hawu, ugogo wayegqoke isiketi esihlaza esibekelanga phezu kwamabele. Mengithi ngiyahamba ngemnyango ngimnyakazisa, uphethe nanebhodi, wayekhuluma nje iy'limi. Ngithi abathe ngiyamnyakazisa, gogo kwenze njani? Lutho ugogo ukungiphendula, ebhizi nje eqhubeka nalezi iy'limi zakhe. And mengiya kubantu ngiyohlola, bavesane besitshela ukuthi sinesinyama, kumele sihambe siyogeza, ingakho ney'nto zami y'ngalungi kahle esikoleni, umsebenzi. So nje lento i-serious, ngidicide ukuthi ngitshele wena ukuze uzokwazi ukukhuluma nabazali cause nawe uyazi ukuthi ekhaya abahambisani nalezi zinto zesiZulu. Okay, ngiyakuzwa kodwa manje ngiyadideka lana ukuthi ima-ke ugogo wena kwakuwena wedwa umbona noma mhlampe nabanye basekhaya babembona kwaphela manje angazi, noma mhlampe kwaphela njengobusho wena ukuthi ugogo ubekade esidivayida ongenzeka mhlampe nawe ungamthiwe ngalo ndlela leyo. So manje ngifuna ukwazi lapho ukuthi njengoba uthi wona umbona wedwa noma nabanye ekhaya babembona? Hayi mzala, nawe uyayazi nje leyo yinto kudala ukuthi ugogo wayesidivayida phakathi, ethanda nina iy'ngane zomalume kunathi iy'ngane zamadodakazi cause ngoba nakhu thina oma bethu bengasebenzi kahle ngoba nobabili besebenza right. Nawe uyakwazi lokho. Ugogo ngambona ngawami amehlo, so I decided ukuthi ngithule cause kakuzothiwa vele nginamanga. Wadicide wena ukuthula sonke lesikhathi lesi? Ngithi ngiyasho. Ugogo uze uyashona ugogo, wena wadicide ukuthi uthule? Ngiyasho njengamanje ukhozi izinto zethu zimnyama, umsamo wethu mnyama.
Kumele sihambe sogeza sigezwe lento le ayenza ukuze zonke izinto zethu zizoba right yikhanya. Yazi yanzima-ke lento eyishoyo ngoba manje-ke angazi ngempela, angazi ngiyithathe ngasiphi ilokhuzane noma ngiyayikholwa noma kanjani ngoba mina bengakazi, yebo ngumuntu ongabuyabuyi kona kodwa nje bengakazi ngibone mhlawumbe izinto ezisolisayo nanokuthi ngizwe ngomakhelwane. Hhayi, mawukuthi awuthandi, shuthi mina ngizozenzela i-decision cause wena njengomzala, mina ngizakwena njengomzali omdala kube uwena okhulumayo. Cause ngoba ngiyakubona ukuthi nawe vele awungikholwa. I decided njengamanje ngiya-decide ukuthi ngizozenzela ngendlela yami. Mina ngizokhuluma nabazali. Uma kuwukuthi futhi nabo bakuthatha ngendlela yabo, mina ngizokwenza ngendlela yami ezongisebenzela ngihambe ngogeza mina ngedwa ukuze kuzokhanya iy'nto zami. Angifuni mina ukuhlala ngibhuquze ekhaya. Ngikhathele ukuhlala iy'nto zami ngithi ngisabathenga ngapha zimnyama. Angiyifuni leyo mpilo, sengikhathele yiyona. Ngiyakuzwa mzala ukuthi manje into engididayo ukuthi le nkinga ebeyibhekene nawe wedwa. Abanye abakaze mhlawumbe bangitshela ukuthi kukhona into eyenzakalayo ekhaya engaqondakali noma umakhelwane ababonayo lapha ekhaya. Wena wedwa yonke ey'phatha kabi leyo. Wena ngokubuka kwakho uma ubuka why zonke isizukulwane sakhe ugogo sibhuquze ekhaya, abafundayo bagcina ngokuba nama-qualifications bengaqashwa abasebenzi. Kwanawe mzala awusebenzi, uhlele ekhaya wena ukuy'buza ukuthi kwenziwa yini lokho noma kusamnandi nanokuthi wena wendliwa abazali bakho. Phela mina wami umzali akasebenzi kahle, so uyashizila nami ngiyashizila, so kumele ngiy'sukumele. Inzima-ke le ndaba yakho oyishoyo, angazi ukuthi sizomisa kanjani. Usho ukuthi phela kumele-ke manje ubuke wakhuluma nalaba abanye basekhaya. Angazi ngikhulume namuntu, ngikhuluma nawe, umuntu oqala engikhuluma naye. Kuzomele-ke ngizame ukuthi ngixhumane nabo-ke ngibatshele-ke ngalolu daba lolu ngoba phela yebo ngikhona ngimdala kodwa-ke phela kumele ngixhumane nabo ngibone ukuthi bayalokhuzani, bayazama yini ukuthi besisize ngale zinto zesiZulu ukuthi sigezwe. Kodwa nje kusamele kuqale ngibuye sike siye kumuntu obonayo ongcono kuqala kubonakale lapho-ke. Nalapha ayikho inkinga ukuze uzobona ukuthi angiqamba amanga noma sihambe siye kubantu abahlukene noma abahlanu uzobona ukuthi angiqamba amanga. Ngeke abantu abangazani besitshela into eyodwa. Hayi phela ugogo ubelungile kabi ugogo ukuthi ubekade engenza loo nto le ngingazi noma mhlawumbe ngoba ubelunge ngoba kuthina noma kanjani kodwa ugogo ubelungile ukuthi angazi athakathe angazi ingakho ngisho ukuthi ugogo wakho awumazi, waziwa yimini, mina bengihlala naye full time, awumazi. So ingakho-ke ngisho ukuthi okungcono-ke asiqaleni kumuntu lo obonayo-ke bese-ke sixhumana nabantu abanye basekhaya abadala kuthathwe lapho ukuthi siyanini-ke ekuxinweni. Hhayi anginankinga mzala, anginankinga. Alright, hhayi kulungile okusho ukuthi-ke sizokhuluma. Hhayi sizokhuluma impela ntombi. Okay, bye. Bye. So uzizwa kanjani-ke manje ngoba usukwazile ukhona nomzala wakho? Ngizizwa ngikhululekile but unokungabaza phakathi. Kodwa ngizokwenza ngendlela yakhe sihambe siyobona umuntu ukuze ezongikholwa ayibone ukuthi ngiqinisile lento engiyishoyo. Yeah, I think phela naye kusakusha lokhu wena wakubona ngamehlo akho. So ngiyave sanayithathi ngoba isho wena uxala nawe ukuthi-ke nawalinda wangayixoxa indaba umuntu nangasekho. Sekuyima uyixoxa. But-ke at least uvumile ukuthi nihambe niyobheka umuntu. So wena uzophuma nawe kowakhe naye aphuma aye kowakhe. Hayi ngokwami bekuwukuthi sihambe sobabili ndawonye. Komuntu aziwo yena. Umuzwa ukuthi uzothini. Yes. Hayi sizwa kahle. Siyabona-ke babukele emakhaya ukuthi uthe umzala wakhe it's fine bazohamba uthola umuntu wesiZulu ozokwazi ukuthi ayicacise le ndaba mase kube khona iqhinga lokuthi kuyiwa kanjani phambili. Asithembe ukuthi bazothola usizo abalidingayo bakwazi ukugeza bonke bowumndeni bakwazi ukuthi ne-future yabo iqhubeke. Uthe usisi omncane akafuni nokubhukuza ekhaya. Siyabonga kakhulu usu Black Lives TV. Please don't forget to share, like and subscribe. It's the Black Lives TV.